lento nje ayisito lento engicabanga into engiyaziyo. Hallelujah. We're gonna have a great time. Yes, Lord. uNkulunkulu uzosenza leli phasika kufulfile ke i-confession. Thy Will Ministries is a growing church. Hallelujah. Uzovula umnyango wabasindiswayo nabajoyiniswayo. Hallelujah. Yazi uNkulunkulu sesibeke la kwanda khona inamba manje. My God. Because the Lord is sure about our foundation. Mathiwa khona uNkulunkulu ayengabazi ngathi ukuthi asikho selfish ngalento. Hallelujah. Siyenzela yena. Uyazi lento ingayi. Ayingathi ngayi. So that we're gonna have a great time, and I pray that ungalenzi iphutha kufanele ube lapha. Ngicela nje if I can and just assist you for a particular understanding. Ngifundele uLuke chapter number 1. Ngifuna sibuke inkulumo eqala ku-verses number 230 Bible. Ngobuthula. Yes. Ngicela uqale ku-verses number 36. Verse number 36. Yes, sir. Bheka uElizabeth isihlobo sakho naye ukhulelwe indodana esemdala. Lena ngesithupha yakhe obethiwa inyumba. Verse 37. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Verse 38. uMaria wathi, bheka ngiyincekukazi yenkosi. Akube kimi njengezwi lakho ingelosi yamuka kuye. Must stand us. Father, we thank you. We pray that you bring clarity. We pray for simplicity. That when your word has been spoken, there's great understanding for application and result thereafter. I pray in Jesus' name. Amen. The story was about Niasaz. Kwafika ingelosi kuZakaria. uZakaria umyeni kaElizabeth. uZakaria umpristi wasethempelini. Kwafika ingelosi yena yathi, Zakaria, imithandazo yakho izwakele. Ngakho ke nizothola umntwana. Lo mntwana uyena ozohamba athule uKristu. So ke yachaza ingelosi ukuthi umntwana unjani kanjani umfana. Mayiqeda ukuchaza, uZakaria athi engelosini, hey, ngelosi ngiyakuzwa manje sengimdala. Futhi ke unkosikazi wami yena ke semdala kakhulu for what you are saying. So there are two situations here. Number one is that ngenxa yokungathola abantwana ukaElizabeth, the society has concluded that she is barren. Umphakathi sombiza njengomama oyinyumba ngoba abantwana babatholi. Futhi sekuneproof ngoba useze wabamdala bengekho, so seku-confirmed ukuthi umntwana akezi. And the second thing is that sesisithi isikhathi bemthandazela lo mntwana kodwa engafiki. Amen. Now because so lo baba kwi-dilemma yokuthi lo baba uthi umthandazo wami uziyo kodwa uzuwe late ngokwesimo sale ikhaya. Umama nangu useze wabamdala kakhulu umntwana engekho. So ke seyithi le ndoda engelosini hayi ingelosi laba bafundi Passion Translation ithi wathi engelosini ubheka ukuthi ngiyikholwe kanjani leyo nto. Unkosikazi wami esemdala kangaka nami sengimdala. Wasithi engelosini unikeze a sign that thing is possible. So in other words, akaphiki ukuthi ingane izoba khona. Kodwa uthi if akukho enough what you are telling me, convince me otherwise. Ngilekelele ukuthi ngisheshe ngikholwe ukuthi lento ingenzeka. All right? Bese ku verses number 20 mawufunda bese kuthiwa ingelosi yayisithi kuyena,
ngoba ungikholo mina nguGabriel omebusweni benkosi into ezokwenzeka kusuka manje awusezukhuluma kuze kuzalwe umntwana my translation athi kuze kufezeke amazwi ami ikhona bazali bami bese amarecord asitshela ukuthi bathi mabaqeda ukukhuluma nengelosi bese uyaphuma uphumela kubantu akasakhuluma abantu baze baconclude ukuthi ayisho ubonile ingelosi uthukile kanti for 9 months uzobe ngakhuluma. After 6 months kati fikile ingelosi yahamba iya kuMaria. uMaria kanandoda ithi kuyena Maria uzokhulelwa. Uthi uMaria kanjani indoda ngingenayo. Right? Bese eqeda ukusho kanjalo kanjani indoda engenayo bese ichaza ingelosi ithi hayi Maria lalela. Umza wakho amama ema translation ngibone enyethi uanti wakho umza wakho uElizabeth lo abebethi uyinyumba ayithi lo beyinyumba ithi lo abebethi uyinyumba. The right God? Amen. Ithi umza wakho lo abebethi uyinyumba njengoba ngikhuluma nawe 6 months ukhulelwe. Bese isho lamazwi translation yakho ithi yathi ngokuba kukho kungenzeka uNkulunkulu. I want you to note something before I push forward that it's very possible ukuthi lobunyumba it was not into abangasiyonto ekhona emisiwe iyohlala permanent, but ubunyumba was a setup to address the question of Mary. So that uMaria methi indoda nginayo makhula umntwana bese ebuka ngaphesheya abona ukhazini wakhe onendoda wazoba mdala ingane ingekho. Hallelujah. Amen. It's the first part of the story. So God would have answered their prayers early, but their prayers had to wait for the question of Mary. Akusho ukuthi abayezwa uyezwa kodwa impendulo yabo yayimpendulo kaMary. Hallelujah. Amen. Just a word of advice. Never give up on your prayer item, even when it seems as if he's not hearing, because khona ukubukela. I'm saying unga give up kulo mthandazo wakho noma kungavela ngathi awuphendula ngoba kukhona ukubukela and amazula emeyena ngokungaphenduli wena. Phela ukuthi ithi ungayeki kulokunxusa kwakho kulento oyithandazela ungayeki. Ungamyeki lo nkulunkulu waye umkhonzo ungayeki. Qhubeka umkhonzo noma izidingo zakho engahlangabezani nazo ungayeki. Isizathu is that kufunwa obuka wena ukuthi ufunwa ngawo. Hallelujah. Mayibongosi. Amen. La esontweni unobaba usahlala esikolweni. Owangibuka 10 years. Umfana lapha siqala lesona. 10 years. Ashiye unkosikazi waba nomntwana omncane oqala amshiye nalomntwana waze waba nowesibili ebashiya nalabantwana engangene esontweni sicula sivutha nontoka lapha engangeni waze waba nomntwana wesithathu engangeni. After 10 years wangena mayengena uthi no bengikubhekile uthi uzophelela lapha nalento uthi ngibona unkosikazi wami ngiyambona excited kodwa mina I'm not convinced. After 10 years uthi lo baba wathi I know lento ikhona. Amen. He's a very serious, responsible man. CFC ayizingolweni manje. Amen. Sometimes when God is not answering, it does not mean he has not answered. Hallelujah. Because even in his silence, he answers. Oba akanqeni ukuphendula ethulile. Manje ufanele ufunde ukuzwa ukuthula kwakhe. Nemizwe leyo part. Akanqeni ukuthi
because Exodus tells us ukuthi mayehlika, he made a statement clear kuMoses mayefika. He says ngizwile ukukhala kwabantu bami ukuthi ngibonile inhlupho yabo lapha eGibhithe. Nikhona bazana bami. Abanye baqala ukukhala bezalwa baze baguga. So I'm saying the statement sitting ngizwile I'm saying to you, if there's something that you cannot give up on it's God. Ngoba manje I don't know if lento emafesi nakhe ngifuna ukuzakona kodwa ngathi ngashona le nale. I don't know how many of you note that some of the things that you are praying for abanye bazithola bengathandazanga. Izinto eziyozikhalelayo abanye bazithola bengakhala. So much that because abazikhalelanga they don't even see a need yokubonga ngazo. Some of them out of those things sebethola into to attack you ngazo. Abanye ngoba lokho okuthandazelayo bakuthola bengathandazanga sebethola isizathu ukuquestiona your prayer life, ukuquestiona your stance, ukuquestiona your trust, ukuquestiona your faith. Namhlanje uzokululeka ungayeki ngoba ukhona umunye okubukele khona uNkulunkulu khona umfunayo akazi mhlawumbe umfuna la kini mhlawumbe umfuna kamakhelwane mhlawumbe umfuna emsebenzini mhlawumbe umfuna esikoleni ngoba khona umuntu okufanele athi mefika athi sakubuka khona umuntu okufanele mefika la athi sasithule sibukile sabuzana ukuthi uyophelelaphi nalento yakho bese sithe bese ukubona so ngaphesheya ngasukuma ngathi khona lento ameke naphila ungayiki waduka ungayiki uma kuthiwa khona into ongafanele uyishiye phansi lesiyenzayo. Hallelujah. Hallelujah. Ameke naphila ngiyacela ungagive up because your situation is a setup for somebody else's question. And uNkulunkulu ufuna ukuphendula abanye inkinga uphendula ngawo. uNkulunkulu ufuna ngelinye langabavume bathi wethembekile. Ngoba bazothi sambona kunje. Look at the life. Uba kunamakhosikazi amabili kusho incwadi. Omunye uthola abantwana omunye akabatholi. Bese iBhayibheli njalo ngonyaka bebeyeshilo to worship. Nikhona bazona bami? Nalo ngenabantwana naye wangayekwa yakhona. Yilo othi makuyiwa afika memeze kakhulu athi soko wesithathu uNkosi lo saluthi baba ungangikhohlwa. Bazona bamangazi lento iwayingabusadlula kuyona. Imagine lithi iBhayibheli yeli iminyaka emva kweminyaka uElkanah ehamba namakhosikazi wabo omunye uthola abantwana akabacelanga omunye abacela akabatholi. Kodwa note nalo ngabatholi makuthiwa isikhathi sokuzukisa uThixo bazane bamna ubopha afinqa athi ngiyakhona umntwana akekho kodwa uJesu ukhona. Umthandazo awuphenduliyo kodwa usahleze esihlalweni. Nani iBhayibheli lithi lo aye khona ingekho into azoyikhomba. Bazalwane bami aye khona afike naye angimazi waye encourage waye uqhubeka aye noma ingekho into azoyifakaza. So I'm making an appeal because ngeke ufuna uphendulwanga. Ithuna kufanele lime until your answer comes. Ithi kingelo sayi uElizabeth ukhulelwe so 6 months manje. Bese ithi uMaria ngeBhayibheli esifundile lithi ingelo siyayisithi kuyena
ukuba akukho okungenzeki uNkulunkulu. Ngifuna sifunde isingisi sehle naso ama-translations amathathu. I-Amplified ithi, ingelosi yathi yena, for with God nothing is or ever shall be impossible. Ithi ingelosi kusufuna wazi ukuthi uNkulunkulu akukho okungenzeki futhi akukho kuyothiwa kwenzeki. Nikhona abazalwane bami? And then the NIV translation yona ithi, for no word from God will ever fail. Ithi alikho izwi liphuma kuNkulunkulu eliyohluleka. Passion translation ithi, not one promise from God is empty of power. There's nothing is impossible with God. So mangifunda lawa, I then got clarity. Why kusetshenziswe the statement, no word from God will ever fail? Why kusetshenziswe to no, not one of promises from God is empty of power. My translation, that is void of power. Note here. Ingelosi njengoba isho kanje kuMaria ethi alikho izwi elisuka kuNkulunkulu elingenawo amandla. Ithi ingelosi yazi Maria ngiye lapha kuZakhariya. Ngathi ke no ukozazwa kuzokhulela. uNkulunkulu uzonika umntwana. Wasefuna ngemprove leli izwi liyakwazi ukuyenza lento. Ngase ngithi kuyena ungabusakhuluma. Hallelujah. Ningalahleki. Uthi uZakhariya ubengayikholwa le ndaba Yesu ukuthi liyawubeka umntwana esiswini. Wafuna ngemprovelo ukuthi lingayenza into. Ngase ngithi kuyena awuzukhuluma. Wasuka lelizwi lamshintsha kade ekhuluma yonke leminyaka wajikwa isimungulu. uMaria lelizwe engiza nalo kuwena asilizama lishiye indoda ekade yayikhuluma ithulile lenyumba ikhulelwe. uMaria walelizwe engiza nalo, so uma nje kuwena kukhonto engawaza inqabe ngoba la ngisuka khona lenza imhlobo. Indoda yazana ikhuluma, yaze yandala ikhuluma, iseve tempelini. Hayi ngathumela lezulu ngathi ngeke usakhuluma yathula ithulile nje wangikhuluma nayo Maria. Wathi umama bese kuconcludiwe kwathiwa uyinyumba. Njengoba ngikhuluma nayo Maria umithi. uMaria wezwa ukuthi lelizwi likwazi ukwenzana. Wasenza le confession, makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Hallelujah. I think that's where I am. What Maria nangu umhlola lelizwi likhuleliswa inyumba lashindo isimungulu yazi ukuthi ikhuluma kahle iwumpriest etempelini. Kulelizwi selenza umhlolo nje unona ngifuna ukubala phakathi ufuna makuthiwa likhulelisa inyumba lathulisa indoda bese kuthiwa lamethisa indoda. Says angifuni makukhuluma ngamandla alelizwi bese kuthiwa lafike lahluleka kumina uthi no angifuni nje ukubala lapha ngifuna bekukhuluma ngalelizwi nami ngibalwe ukuthi uMaria ubufakazi bamandla alelizwi. Hallelujah. Ikhona abazalwane bami noma ubani obuza endaweni lelizwi lingenza ukukhonja uMaria abazalwane bami sengizawuqeda ngithi ngamanye endaweni nje makubuzwa kuthiwa izwi kaNkulunkulu likwazi ukwenzani kuthiwa hayi ungayikude kukhonja uMaria kuthiwa lo indoda kahlangananga nayo kodwa umntwana ugcwelisiswe. Uthi uMaria engelosini makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Le statement sithi ngicela ukuba njalo. Ngamamazi nanga nje ama-point ambalwa. Point number 1, ukholo lufuna ufane nezwe likhulunywe kuwena. Hallelujah. Ukholo liyanqaba ukuthi uzwe izwi uqhubeke kube wena, because faith says the declared word is your new identity. Lutho ukholo lelizwi eselikhulunyiwe
imina. So angisuke kulokhu ngibe yilokho okushiwoyo. Ngikhona abantu abazalama. I'm saying ukholo luthi alikizwe lukhulunywa lithi ngilazi nje. Ngamanye ukholo luthi this is not information. Hallelujah. It has been declared so that I become. Ngamanye ukholo luthi nginikeza i-identity entsha. Iza i-packaged in the word. Manje ngalikholwa ngizofana nawo. Hallelujah. Amen. Amen. You know, let me try and work on this one so that singalahlekelanga. Indoda ifika uJesu ayibona kusho incwadi. uJesu uthatha udaka uyininde emehlweni. After that athi hamba ugeze echibini. Ayichibele. Ngiyabona mase ngifuna ukulandelana nesigubhu. Ha. Lele lapha eBhayibhelini. Asesilo wami. Kusho masho ichibile itherashi. Abasho ichibile ilokhoza. La bazama. Wathiwa hambe yogeza. Hamba bazama ozibuze nje ukuthi yini abantu abangabuzi ukuthi then what? Ukholo lwathi ngeke ngigeza amehlo kuphela. Ngeke ngigeza udaka kuphela. Lokezi udaka nongaboni. Losale emanzini. Because ukholo on ezwini sees a new identity. Luthi ukholo senginje. Oh bazama. Ukholo manje baphumisa ukuthi ukholo sengenjalo. Angisakwazi ukuba enye into. Angisakwazi amamazi. Let's try and work on something again. Singalayibona. Ngoba ngifuna ukubona ukuthi make kwaphumisa is a new identity. Le ndaba engikhuluma le ka mama. Wathandaza ngelinye ilanga ishincwadi. First Samuel. Ethandazela yona lengane. This time wathandaza wazikhohlwa. Wathandaza kwaphela ivoice. Wasala indebe ezinyanga zaphela. Kanti usuma ngathi uzothinta umpriest azodlula ngakuyena. Mayemnothisa athi ngathi unephutha. Udlele ngasesontweni. Athi uyamkhuza athi lo mama yakunjalo ke this time. Bakhona vese abadlula bemnandi la. Kodwa ke this time ngisobhapha. Ngithulula inhliziyo yami. Makakathi usho njalo bese umprofeti hamba ube nokuthula. Thandazo wakho uzwakela ubazalwane bami. But mama, in the Bible, umama celebrated. Engakahlangana nomyeni wakhe. Wahamba nokuthula. Wahamba nenjabulo. Ngoba ukholo kuyena luthe ingane seyikhona. Because kulamazwi kaMprophet, kulamazwi ompriest. Lwathi ukholo nansi ingane iza in the form of the word. Hallelujah. So when the word is declared, says yes, ukholo says it's your new identity. Awukwazi ukuqhubeka kube lapho sekufikisa. When the word has come, it relocates you. Manje lafikisa likususa endaweni ukubeka endaweni. The ability of the word. Manje bazalwane. The Bible usho incwadi Genesis. Lithi uNkulunkulu wathi bese kuthiwa kwabanjalo. Kusho ukuthi kwashintsha lokho kwakuyikona kwaba yilokho akushoyo. Hallelujah. And God said, and it was so. It was so. What they declared became the reality. Umhlaba bomnyama bese kuthiwa uNkulunkulu wathi akukhanya. Manje makuthiwa uNkulunkulu wathi akukhanya bese kuthiwa kwabanjalo. Uthiwa ubumnyama babhaso. Bavumela a new declared identity. Amen. Bomnyama umhlaba kwaphumizwe lithi akukhanya. Ubumnyama bangabi na choice kulelizwe. Badedela ukukhanya. Amen.
So ukholo mekwaqhabukisa alithi inkulumo. Oh, little is my new position. Hallelujah. My God. Ubaba wafika kuJesu. Wathi ekhaya mgulela uncebo. Wathi uJesu asekhona, wathi ubaba singayi. Wathi kwenze njani? Wathi kunomgomo engisebenza ngawo la ngiphethe khona. It's a principle of the declared word. Uthi ngidike instruction ngezwi ngithi shayani bashaya. Ngithi buyani babuye ngithi hambani bahamba. Nginganyakazana. Usathi therefore I also believe you are coming from the kingdom and you carry the same authority. Uthi therefore speak away. Ukholo lalo baba lathi wonke umhlola azowenza usemazwini. Uma engakhuluma idistance ayisekho. Angiphinde ogcina. Lo baba lwathi indlela engiyihambile ngiza la kumsindisi yinde lapha. Kodwa mangiphinde emuva izwi lobe selifike eqala ekhaya. Oh. What? Jesu ungezi khuluma izwi. Bese uJesu wamangala wathi hawu ukukholwa kungaka. Wena uJesu ngihlangane nomuntu owazi ukuthi umhlolo usezwini. Hey. Bathi khuluma. Wakhuluma uJesu. Yahamba indoda. Mayifike iyabuza ukuthi uphile nini lo njoba nithi uphilile. Kuthiwa mabe mtshela wathi ngalelo hora bengiphambi kwakho uMesiya. This is what faith knows. Ukukholwa kuhlangene nezwi idistance ayisekho. Amayimazi ukukholwa kwathatha uJesu ilo baba ilo gula bandawole ngesikhathi esonke. Hey. Oba zabam ukholwa kwathi ukukholwa noma esekhaya ula njengoba ngikhuluma noJesu. UJesu engakhuluma uzophila. Faith sees your new identity in God. Amen. Ukholo luthi lelizwa alizelanga nje ukuthi ngijabule. Lizela ukuthi ngifane naye. uMaria wathi sengiqedile. uMaria wathi ukuba lizwe lelizwe. Wathi engelosini makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Nayi i-challenge esinayo emzimbeni kaJesu. Emzimbeni kaJesu sine-challenge yokuthi siwezwa wonke amazwi kodwa awekho esifana nawo. Ngicela amen. Then you realize ukuthi amanye amazwi siweza with excitement, not with faith. You see, when you go to other churches, bawezwa bejabula ukulekelela. Uthi ngixoxele indaba eyenzeka ngale Mpumalanga kodwa ngithi angiyeke kuze inkonzo ingale imali. Uthi ushumayela bafuna ukuqedelela. Because ayikho into ethi ngizoba nje. Bazali bami ngizokwenza lo mfanekiso. uJesu wafika kwi-fig tree umkhiwane. Wathi kungabe kusadla umuntu ethi my way. Bese kuthiwa abafundi bamuzwa bahamba. And then the record says ngakusasa, the following day in the morning, it had dried out from the roots. Ngizokwenza isingathekiso la isizulu esistrongness. Ngizokwenza isingathekiso. Umkhiwane wathi kuyoba yihlazo. Kuphuma ilanga kuseyimini. Kufanele liphume ngiwukusho kwakhe. Angiphinde ukuthi ngithi umkhiwane wathi uyabona uma ilanga lingaphuma ngisewulo wamkhiwane akhulume kuwona kuyoba nephutha elikhulu. Kufanele liphume ilanga sengilo umkhiwane awukhulumile. Tingelos Maria, no word from the Lord is void of power. uMaria wanendiweza ukuthi lelizwi ngenza noma yini wathi ngicela ukufana naye. That's what faith does. When faith has realized what this word is able to do, the force ufuna ukuba njalo. Amen. This then says to us as believer, uma ifumi into ebangifunda iBhayibheli for ukushumayela nedebate uyinqaba.
Scriptures are the bread of life. Funa uyidla imbhalo usuthe. Uyidla imbhalo ufane nayo. You right God? Hallelujah. Labo Jesu asifundeni debate Bible. Hey. Sijuba silithola ukuthi lisho kanje. Yabantu mama, wezwa ngoJesu. Wezwa umama lo ka12. Wezwa ngoJesu. Wathi kube sezwe ngoJesu. Wathi uJesu manje ngiqhubeka kanjani ngibe nje. Hallelujah. The Christ revealed through the word. Ngoba kwafika abantu bephethe uJesu esemazweni awu bazalwane. Wezwa akambonanga, wezwa ngaye, akambonanga, wezwa ngoJesu. Lwathi ukhona uJesu enje ngiqhubeka kanjani ngibe nje. So whosoever read the scriptures uyazibuza ukuthi imibhalo ithi uJesu nje mina ngiqhubeka kanjani ngibe nje. You are ukholo causes you to place a demand. Lokuthi ufane nalokho okuthole kulotshiwe. Azama Mange nje kwafikisa kwena. Funa uhambe uyozichecka. Ngoba into efanele ibe end result ukufana nayo. The challenge we have with believers. Sifuna ukufana sonke, sifane sodwa. Ayikho funa ufana nentshumayela yezulu. Funa ukulwela ngifuna ifika next sermon, ifika next Sunday. Something must have changed within me. Amen. Funa ukufika Sunday ezayo. Khona into efanele ibe seyijikile kimi. But that thing is only possible through faith. Hebrews 4:2. Ngokuba nathi sashunezwe ivangeli. Bese kuthiwa izwa abalizwa alizange labasiza. Ngoba mabelizwa ukukhola balifakanga. To be honest with you, madimona kude nawe. Siqalekiso zikude nawe. Abathakathi bakude nawe. Ubanjezelo ukholo lwakho. Because everything that God has made available is accessed by faith. You know that? Unkulunkulu namandla kwenza konke. Kodwa lamandla avela kuwe ngokholwa. Futhi awavele sonke sikhona avele ukholile. Athi uyamuzwa lo baba utshela uJesu ukuthi sikuthinta sonke. Kodwa mekufanele akuvele ophunyelwa amandla kuvela oyedwa. Kodwa bonke bayamthinta. Ngoba umthinta ukholo lungekho akushintshi umuntu. Faith then becomes a key for you to access what God has made available. Hallelujah. So every word elimenyezelwa luqaliwe Monday siyovala Saturday. Every word elimenyezelwa i-expectation sifane nayo singaphumisi babazi inkonzo. Makholwa ne-tendency okubabazi inkonzo yankulu inkonzo bese ubhayenda uzoba ngangayo yini. Njengoba nje sibheke ephasiyeni izoba inkulu inkonzo. The expectation ukuthi malivala iphasi kufana nalo yini. And only faith that enables you to become that. So I'm saying to you, njengomntwana kaNkulunkulu, ulwele ukufana nezulu zwayo. The only way to become that is through faith. Sibala amehlo. Izithanda zishusha. Siyabonga uNkulunkulu wethu